Right, ake sibuke nawo omunye umbuzo. Uthini lo mbuzo? Uthi how many of these numbers, how many of these terms in this sequence? I-sequence le. Kunomehluko phakathi kwe-sequence ne-series. Uma inamba zakho zihlukaniswa ama-comma, siyibiza nge-sequence. Kodwa uma phakathi kwazo sekukhona ama-signs like plus or minus, siyibiza nge-series. Okay? Series zino plus and minus. Sequence zihlukaniswa ama-comma. So uthini ke mbuzo? How many of the terms of this sequence will add up to? Kusho zingaki zalezi namba esiyothi masihlanganisa zisinikeze bani 175. Zingaki lezi fanele zibe ngaki noma ezingaki ezale series noma le sequence esingathi masiyi-add zisinikeze 175. Nansi into ebalulekile ngalesi sibalo ingane zami. 1. Qonda umbuzo zingaki, how many. Kwiformula how many umelwa n. Sizwana? Kwiformula how many umelwa n. Masity of these will add up to. Mase ngihlanganisile ziyonginikeza usum of. Kusho ukuthi sum of lo. Hilo. Kanti how many hilo. Sekufanele sibhaleke thina izinto esinazo. Esinakho sinawo uSN 175. Right? Sinawo futhi A 4. Number yokuqala 4. Sinawo futhi because bayasho bathi of this sequence. Siyayichecka ke ukuthi arithmetic noma injani kodwa I'm sure arithmetic. 13 minus 10 3. 10 minus 7 3. 7 minus 4 3. Kuvela inamba eyodwa epositive. Kusho ukuthi ubani esinaye uD wethu ubani u3. Buka uD sinaye uA sinaye usum sinaye esingenaye uN. Athi siyabona leyo nto. Ngoba kuthiwa how many of them. Sesiyahamba ke siyophendula umbuzo. Sizothatha lezi zinto siyifake lapha ya. Sithini ke thina? Sithi sum to n is given by n over 2. Right? Into twice a plus n minus 1 multiplied by d. Where my sum to n is 175 is equals to angizazi ukuthi zingaki over 2. 2 times eyokuqala 2 times 4 which is 8 plus angizazi ukuthi zingaki n minus 1 but uD wami ngiyawazi ubani u3. Siyabona? Siqhubekela senzela sibe no n over 2 bese siba simultiplyela sibe no 8 plus 3n minus 3. Right? Lokhu kulingane no 175. Siqhubeke sisebenzela sibe no 3n 8 minus 3 plus 5 n over 2 bese sithi is equals to 175. Right? From that one sesiya cross multiplier. Uma cross multiplier sizoba no 75 times 2 175 times 2 175 times 2 is 10
carry 1, 14, 15, carry 1, 2, 3 is equals to n into 3n minus 5 plus 5. Skip my brackets la. 3n squared plus 5n is equals to 350. Right? Sisavumelana. Siqoqele ndawonye lo simuse ngale is 3n squared plus 5n lo maya ngale afika bo minus 350 is equals to naught. Lento sibuyisela kwi quadratic. Uyayikhumbula i-quadratic uthi sayenza nini? Sesiya factorize ke njengamanje. Uma engekho ama factors sesosebenza ngeformula. Ingakho ngithe iformula ibalulekile. 3n squared is 3n into n. U350 inamba ezimbili that differ by 5. 350 10 times 15. Okay, 10 times 15. Yes, 10 times 15. 10 times 15. This gives us 150. 150. 10 times 15. 300. Yeah, it's 10 times 15. Manga possess 35. Okay, it's 35 times 10. 35 times 10. 350. 35 times 10 you fanele sithole indlela yokwa positiona ama factors 8 n minus 10 and 3n plus 35. Right, uma sinakho kunje ake sibone ukuthi kuyenzeka yini. Uma simultiply la sithola u35n. 35n mas multiply la sithola u35n. Mas multiply la sithole u30. So 35 and 30 is 5. So i-right iyahlangana. So sesiyaqhubeka ke. Ama factors ethu are correct. Sesithini ke? Sesithi 3n plus 35 is equals to 0, or n minus 10 is equal to 0. Right? Is equal to 0. Ake sibone la ukuthi kwenzakalani. So 3n is equals to 35. Uhambe kwelinye icala 35. Divide by 3, divide by 3. N is equals to minus 35 minus 35 over 3. Kanti la it's n is equals to 10. Right. Buka lezi number zombili, le number le iu minus, le number le iu plus. Yipi ke okufanele kube yiyona? Uma kwenzeka ufika esibalweni okade si quadratic was factorizer, wathola ama answers amabili, enye i negative enye i positive. Normally in most cases le number e negative siya rejecta ngoba it does not hold, but le e positive iyona e holdayo. Ake sibone ukuthi u-n wethu u10 yini. Uma sithi n is equal to 10 or n
is equals to minus 35 over 3. Yiphi kahle kahle correct? Uma ngabe sichecka lokho sesibuyela kwiformula yethu ngoba kuthi wena zingaki esiyoyi-adda. Sesitholile kahle kahle ukuthi ziwu10. Sifuna ukubona ukuthi mase i-adda ziwu10 izosinikeza 175 yini. Ake si-adde. Sum of 10 is 10 over 2 into 10. 2 times yokuqala it's 8 plus 10 minus 1 it's 9 times a d. In that case d is 3. So mass law na law is 27. 27 plus 8 is 35 multiplied by 10 over 2. Law la ayega 5 multiplied by 35. So law times law is 5. Carry 1. Law na law it's 15. Law na law 25. Carry 2. Law na law is 15 plus 2 is 17. 175. So lezi numbers zingaki zu10. U-n correct. U-n correct. So umbuzo ubuthi how many of these numbers will add up to 175? 10 of them. 10 of them. Because uma la ubucheka la sekungakunikeza about 11 and a third or 2/3 of a number. So 2/3 of a number it's something that ongeke ukwazi ukusebenza kahle wena ngayo. So that is how we do these problems. Right. Right? Sokugcina lesi sibale ngisenzayo ku sequences and series are arithmetic. Senzani khona after sesitholile isum formula nansi ngiyibeke ngamabomla ngoba iyona esebenza kakhulu kanti emva kwayo bekuzoba kuhle futhi nginibhalele the nth term which is a plus n minus 1 times ad. This is my last term, right? So esokugcina ke lesi sibalo engisenzayo manje kwi sequences and series anjani a arithmetic. Okay? We are trying to find the sum. This is a sequence. I-sequence le i-series le ngoba phakathi sekunama signs. Uyabona ukuthi u6 lo u-5 lo u-16 lo ziyaqhubeka lezi numbers ziyofika ku-115. So thina yini siyenzayo kuthiwa let us find the sum of these numbers. Right? In finding the sum awukwazi kufanele uwazi izinto onazo okokuqala. Ngoba kuthiwa find the sum kusho ukuthi lo ozosebenza. Siyayizwa leyo nto? Yilo ozosebenza. Kodwa before asebenze lo waya la into esingayazi yile. Asimazi u-n wethu ukuthi zingaki lezi number okuthiwa siyi-add. Bese kuba khona u-a wethu siyawazi nanku inamba eseqaleni u6. Bese kuba khona u-d wethu nanku kodwa siyakwazi ukuthola la ngokuthi sithi -16 minus 5 aphume yena -11. So u-d wethu u-11. Right? So kusho ukuthi thina fanele sithole ini? Sithole u-n. Lalela ke mawuthola inamba yama terms, since ubuka ukuthi le sequence emva kwale number iqhubeki kusho ukuthi lo last number lo last number wethu ke naku sesiyahamba siyothi last number wethu
minus 115 olingana eyokuqala u6 bese sithi plus n izona ke lezi esingazazi ukuthi zingaki kodwa d wethu minus 11 right kusho ukuthi ngenye indlela sino minus 11 n plus 11 and 6 equals to minus 115 lo nalo asinikeza u17 esizobuya sizowususa ngapha noma siushiye la u17 isithathe lo eze ngapha kuyefana whichever way u17 lo abuye eze ngapha mase uletha ngapha uzoba minus 17 afice ngapha minus 115 ngapha sekusele minus 11n lezi number inama sign afanayo siyayi-add 7 plus 5 is 12 carry 1 2 3 and 1 konke ku negative is equal to minus 11n right divide ngo minus 11 divide la ngo minus 11 divide la ngo minus 11 minus akhansele bese sifuna n sekusela n ngapha so n wethu bese sithi bangako 11 ku 13 abe yedwa kusale u2 ku 22 o 11 babe u2 kusho ukuthi lezi number thina esiyifunayo zingaki zu12 bekuthiwa senzeni ke thina bekuthiwa asithole a sum of this series so sum is n nanku ku n sesiwutholile ngenye indlela la sesithi sesingathini thina it's a sum of 12 numbers equals to 12 numbers divided by 2 into 2 times the first one 2 times 6 is 12 plus 12 numbers minus 1 11 multiplied by our d it's minus 11 right so uma sesikwenzile lokho la sithola u6 bese siba no 12 la sibe no minus lo times lo 11 times 11 11 times 11 it's 122 121 so sisusu 12 la bese simultiply ngo 6 start 1 subekela sisusu 2 u12 ku11 kusala u9 u1 la u0 u1 ku negative lokho bese sikumultiply ngobani ngo 6 bese sithola ba 9 times 6 is 54 35 0 54 6 minus 654 uma si-adda lezi yayinamba zonke inamba si-adda zona zu12 siyothola minus 654 nansi into okufanele siyazi ngalento kubalulekile ukwazi ukuthi kuthiwa yenzani kuphi nansi into esiyinikeziwe le series noma le sequence ifinite ngoba inayo inamba yokugcina inamba yokugcina isiza ukuthi sithole ukuthi nansi inamba yokugcina ngithi so inamba yokugcina isiza ukuthi sithole ukuthi inamba esuke sikhuluma ngazo zingaki okay inamba yokugcina isiza ukuthi sithole ukuthi inamba esuke sikhuluma ngazo zingaki kanti neformula iyasikwazi ukusitholela ukuthi inamba esikhuluma ngazo zingaki like for instance mangathi nje ngi-adda okay mase ngiyi-addile lezi inamba zilokhu bezingaki zona ngamsebenzisa lo still ngimthola u12 athi siyayizwa lento engisho ngamsebenzisa lo still ngimthola u12 ngoba into engisuke ngizoyenza kulowo mzuzu yile
eyokuthi ngiyazi ukuthi minus 612 ngicabanga ukuthi beku kanjalo ngiyazi ukuthi mase ngiyi-edile zinginikeza minus 612 ngiyazi ukuthi mase ngiyi-edile zinginikeza lokho inkinga yami ukuthi angazi ukuthi zingaki kodwa eyokuqala ngiyayazi is 2 times 6 which is 12 plus zona angizazi ukuthi zingaki kodwa i-difference yami ngiyayazi u-minus 11 siyabona nale formula iyakwazi ukungisiza ukuthola ukuthi zingaki ngisukela ngiye le kunginikeze u4 2 12 kodwa o negative is equals to n into 12 bese ngimultiply la ngibe no minus 11 n no plus 11 lo nalo anginikeze u30 u23 u23 mangubuyisela ngapha ngizofike ngiu-addela u23 ngoba uzobuya usu negative 11 plus 12 is 23 mayibuya ngapha uzobe se negative ngibe no 7 4 2 1 kodwa o negative is equals to before I come to that whilst here ngizoba no n into 12 n into lo nalo kunginikeze u23 minus 11 n bese ngimultiply la ngibe no minus 11 n squared plus 23 n equals to minus 12 24 ayisiyabona bese ngibuyisela one side so that konke kuzoba positive malo eza ngapha uzoba 11 n square minus 23 n ngapha bazofica u-minus 12 24 u-minus 12 24 ngapha sekusele u0 bese ngiyabona ukuthi lento ayidivideki ngo11 bese ngiyayifactorize leyanto so looking for the factors of such big numbers sometimes kunescefinyana so into ongayenza you can just simply jump to your formula knowing your A, B and C ufake lapho then you get what you are looking for. Yeah. Right, grade 12 siqhubeka nenye episode siqeshana lesi sisekuwona ama sequences and series but this time sesibuka okugeometric. Remember last time ngesikhathi ngiqala nani ngiqale ngenza i-quadratic ngasuka kwi-quadratic ngaya kwi-arithmetic ngasuka kwi-arithmetic ngaya kwi-geometric ngafika kwi-geometric ngayi-generalize ngathi njengoba ne-quad kanjalo ne-arithmetic beno term 1 term 2 term 3 term 4 njalo njalo kuze kuyofika kweyokugcina ne-geometric ke nayo inakho kodwa esikunotisayo nge-geometric sinotisa ukuthi i-geometric phakathi kweyinamba ayinayo igap but instead ine ratio khumbula phela stay pattern njalo mawuyinikeziwe ipattern wena uyatesta uqala ka right ubuyele emuva ka left uthatha le uyidivide ngale ubone ukuthi uzothola into efanayo yini namzukwana le usuyidivide ngale nale usuyidivide ngale nale uma le number efanayo iqhamuka ngokuthi uyadivide lokho kusuke kusho ukuthi ipattern oyibukayo wena i-geometric leyo number eresultayo asibe sayibiza ngokuthi i-constant difference but siyibiza ngokuthi constant ratio because i-answer esiyithola mangabe sidivide sithola i-quotient but i-division yona uqobo lwayo 1/2 that's the ratio okay so
Yileyo ratio ke esikwazi ukuyisebenzisa in this case. Like for instance, mawubuka la 36 divided by 12 u3. 12 divided by 4 u3. 108 divided by 36 u3. 324 divided by 108 is 3. Athi yabona lento engiyishoyo. So yonke lento engizama ukuyichaza la ngizama ukukutshela ukuthi le number esiyisebenzisile la u3 sa multiply ngaye la kwaphuma lo. Sa multiply ngaye la sekwaphuma lo. Sa multiply ngaye la kwaphuma lo. Sa multiply ngo3 la kwaphuma lo waya. Athi ayizwa leyo nto engiyishoyo. So we use a ratio to multiply. Angithi i-ratio iyona esiyisebenzisile ukumultiply lo kwaphuma lo. Sa multiply ngayo la kusho ukuthi mawuthatha u-AR umultiply ngo-R usuno R ababili which is R squared. Uma uthatha u-R squared umultiply ngo-R usuno R abathathu. Anti yabo. Kodwa okugqamayo yilokhu ukuthi i-term engisuke ngikhuluma ngayo term 4 i-ratio yakhona it's powered 1 unit less than the term itself. Term i-ratio is powered 1 unit less than the term. Term i-ratio is powered 1 unit less than the term. Anti yayibona leyo iyazenzekela yona. So ke sithatha le ratio yethu ke sizo multiply ngayo la manje. Asithathe ke ratio si multiply lo sithole uRSN ngoba siya multiply lo. I ratio yethu khumbula njalo beku 3 angithi. Okay. Uma ngabe ke i ratio yethu beku 3 singam multiply nalo ngo 3 la in this case uma besikhuluma nge-general term sikhuluma ngalezi zinto besiyo multiply ngo-R but manje i-ratio yala u3 simultiply lo ngo-3 simultiply lo ngo-3 kuphuma u12 simultiply lo ngo-3 kuphuma u36 simultiply lo ngo-3 kuphuma u108 simultiply lo ngo-3 kuphume u324 mase simultiply lo ngo3 ezophuma simultiply u324 ngo3 3 times u is 12 carry 1 6 7 9 972 mase simultiply le qhamukele. So nansi ke manje ipattern yethu esinayo. Right? Uzokhumbula ukuthi senzeni kwi-arithmetic. Sifike sanayo kanje sase siyibhala from the back to the front engezansi. But manje kwi-geometric sinayo nansi. Asiyibhali ke manje from the back to the front but simultiply along a ratio. Sibone ukuthi kwenzakalani. Into ephumayo ile. Bese sisuka lapho uma kuphuma lokho. Khumbula ukuthi senzeni eqaleni sisusila ngithi lo ngisusa lo which is SN minus lo 3SN is same as 4 minus lo is 4. Lo minus lo plus naught. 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 Then lo siyasusa njalo. Lo nalo it's minus. Ayithi yayibona leyo nto. Yile sisusa naught u4. Unaught sisusa le it's minus 972. So ke indaba ka naught na uyayibona iyaphela tu. Sigcina sino 4 minus 972 equals to la masibuka la kune common factor SN masikhipha kusala u1 minus 3 right u1 minus 3 u minus 2 are you with me
u1 minus 3 u-minus 2 sidivide la ngo-minus 2 sidivide la ngo-minus 2 kuphele lokhu kusale u-Sn equals to bese sithi u4 nalo masibahlanganisa basinikeza bani 4 nalo uphawu lwenamba enkulu inamba enkulu ngisusa encane ngisusa enkulu thatha uphawu lwenamba enkulu ulibhale phansi enkulu ngisusa encane 12 minus 4 it's 8 la sekusele ba u6 la sekusele ba u9 divided by minus 2 ashintshe la kube positive bangaki o2 ku9 bawu4 that is 8 kusala u1 ku16 bawu8 u8 bawu4 okusho ukuthi uma lento besiyenza ngeinamba njengoba siyenzile ekuqaleni siyenza kwiarithmetic ubonile ukuthi sigcine nakhona sesithola inamba so nansi uma bekuthiwa ngi-add leziya number leziyana uma ngiyi-add lezi number into ezokwenzeka yilento engizoyithola u484 ake siboneke siyayihlola nje angithi lezi number nazi bekuthiwa thina senza isum yalezi ya number and lezi number ayiqhubeki ziyaphela ake siboneke 324 plus 108 plus 36 plus 12 plus 6 plus 4 asibone ukuthi kwenzakalani lo is 10 lo is 20 24 32 4 plus 4 it's 8 3 plus 1 is 4 uyayibona lento ukuthi iyafana nalelo kodwa la bese sisebenzisa intina sisebenzisa iformula si-add ngeformula kwaphuma exactly ayijebo so now ngifuna siyigeneralize iformula khona ingeze ukugcina isebenzela lo ngifuna siyigeneralize ukuze ingeze ukugcina isebenzela lo athi nayizwe into engiyishoyo asigeneralize ke